Hayi, kumele bavule iplug manje uCyril noBheki ngeke. Umuntu sewazumele ey'tobhini. Hayi, imfulamfula ighost ngiyayivuka. Kwanomsindo engawuqondi nje. Yini le khalayo? Ngifuna bafe noma bahlupheke. Bayitheke kanjani vele i-DStv? Hawu gugu kaStimba. Wenzani? Simange ndoda, qeda ngalo mfana isabona bengamela kubona. Pho yini manje? Yenza okubonayo Nsimanga, sahamba isikhathi baze bevuke labantu. Uyawuzwa kumvuzo wokuzula ngesikhathi okungamele uzule ngaso. Nsimanga, asihamba ijampile sebevukile labantu. Pa.